Nginibingelele babukele emakhaya sikhona ke la kwi conference ICC International Convention Center la sikhona sizikusize kwi summit construction summit so njengamanje ke la enginaye ngino mayor womngeni uChris Poppas okade eyingxenye yale summit so sizoxoxa nje naye kancane nje asichazele ukuthi ngabe nje lokho bekwenzeka la namhlanje achazele nje umbukeli kancane ekhaya so siyakwamukela Chris kwi Mashelela TV. Siyabonga bakhona nani. Okay, so ngisacela nje ukuthi uchaze nje mayelana nale conference ukuthi yini eyenza ukuthi kube nale conference namhlanje. So ngicabanga ukuthi izathu sokuthi sihlangane lana ukuthi kwi industry le construction ukwakha kunalento ebizwa nge construction mafia so shuthi ke abantu abahamba baphazamisa ama site ngoba egcineni bafuna imali noma bafuna ukuqasha abantu babo isikhathi esiningi labo bantu akusibona abantu bendawo and imali le bayifunayo imali ekhishwayo and abawenza umsebenzi shuthi bribe nje ukuthi behamba so umngqongqoshe wezwelonke for public works uthe cha kufanele sihlangane njenge construction industry namaphoyisa neminyango ehlukile ukulwa nalento ye construction mafia la esiphuma khona manje bekwi commission ekhuluma ngokuthuthukisa abantu abanamabhizinisi asafufusa kanye nokuthuthukisa amakhono abantu ngoba kwesinye isikhathi uthola ukuthi kunamabhizinisi awangempela azama ukukhula and nabo futhi bayafuna ungena kuma projects akhona and fanele sikuvume lokho fanele sibasize fanele sibambisane njengohulumeni sibahlukanisa labo kunalaba engikhuluma ngabo ababizwa ngemafia so la kwi commission yethu besikhuluma ngaleyo nto ukuthi okay laba amaphoyisa nabanye bazodila nalokho kwemafia kodwa thina ke singasiza kanjani ikakhulukazi noma amabhizinisi asafufusa amabhizinisi abantu abamnyama ukuthi akhule nabo futhi bakwazi ukuthola imisebenzi hayi nje umsebenzi kahulumeni but umsebenzi wangaphandle futhi kwi private sector. Okay, so sizwile ungqongqoshe ekhuluma ngokuthi kunama cases a194 avuliwe mayelana nabo lobugebengu okwenzekalayo kuma construction sites so uyacabanga ukuthi mhlambe ngabe kwanele yini lokho? No, I think kuyisiqalo siyazi ukuthi amaphoyisa vele banomsebenzi omningi kodwa kuyabonakala ukuthi khona ingqubekelo phambili umngqongqoshe nje busanda ungena lokho kuyakhombisa ukuthi userious ngalento and ngine sure ukuthi makudlule isikhathi sizobona ukuthi lama case lawo azokwanda and namaphoyisa futhi akusiza ukuvula icase ingapheli noma ukuvula icala ingapheli so nakhona futhi fanele kuboshwe abantu fanele sibona abantu sebegqoka ama overall orange hayi lawa EPWP lawa asestoksin yes ngoba ama case ayaphela so ngiyathi nginethemba uma ubheka la kunama commissioner amaphoyisa ahleli ngaphezulu kwezwelonke akhona lana namhlanje kanye nama province onke izifundazwe zonke so yangijabulisa nginika ithemba kodwa sizobona ngesikhathi nami njengomeya ngiyabheka uhulumeni waka national ngibhekile uhulumeni wesifundazwe and siyabadinga ukuthi nabo futhi bawenze umsebenzi wabo. Yeah, because khona okhulume ngaba about naming and shaming ukuthi it's not enough ukuthi cases are being opened abantu baboshwe but you also need to name and shame ipublic ibabone labo bantu ukuthi nazi igila mkhuba so that kwazi umhlaba wonke ukuthi bayaganga so uyavumelana yini nalokho? Yeah, ngiyavumelana phela number 1 abantu abahlukumezekayo kuleyo nto ithini izakhamuzi zase South Africa and mina ngiyakwazi ngiyakubona ebusweni kungani isigebengu kufanele sivikele kwesibili ke fanele kaziwe ukuthi abantu bayaboshwa kungaba yinto ekhulunywa sithi njengezakhamuzi zase South Africa sithi asina sure ukuthi uyiqiniso ukuthi abantu bayaboshwa sifuna babone labantu baboshiwe ngenxa yokuthi baphazamisa uhulumeni. Okay, so as umasipala do you have such facilities ukuthi mhlawumbe umphakathi if ubona noma uzwa wrong mhlawumbe bakwazi ukuthi baxhumane namahhovisi kwenu ngaphandle kokuthi baye emaphoyiseni? Yeah, phela sinama corruption hotline kunama council uma uthemba ikhansela lakho kuno office lami office ka MM
sinawo amaphoyisa futhi omkhandlo and siloko sikhipha imininingwane yama anti-corruption agency njengama Hawks njengo public protector abantu banjalo. Okay, no siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho Mayor wasemngeni. Okay, uChris Pappas siyabonga kakhulu Chris. Thank you.